Sinibingele nonke egameni lomfelo wethu Jesu Kristu. Intshumayelo yethu namhlanje siyithulelwa umfowethu uLifa Ngubane. Yini inhloso yebandla? Kungani sinamabandla emphakathini? Kungani sinendawo yokukhonzela noma ngolimi olujwayelekile isonto? Kungani kumele siye emasontweni? Inhloso yini inhloso nqangi noma ukubaleka kokuthi kube khona indawo ekuthiwa yibandla noma indawo ekuthiwa isonto? Gama lami nguLifa Ngubane, ngiyafisa kafushane sisibheke lesi sihloko ndawonye sibuke nasezweni. Njengalokhu sazi ukuthi ngokujwayelekile abantu abadala basikhuthaze njengabantu abasha bethambanini emasontweni. Emasontweni nizofunda indlela yokuziphatha. Emasontweni nizofunda ukuthi nihloniphe abantu abadala. Emasontweni kuzokwakhiwa isimilo. Emasontweni uma niyakhona nizophepha ekwenzeni izinto ezenziwa kakhulu abantu abasha, ungena ezidakamizweni, ungena ebugebengwini, ungena kubo bonke ubudlova abantu abasha bazithola bekubona. Ingangokuba kujwayelekile ukukhuthazwa even mhlambe nomuntu owaziwayo ukuthi akaziphethe kahle emphakathini ukuthi mangasuye esontweni uzofunda indlela yokuziphatha. Kubantu asebethe ukukhula, asebephumile esigabeni sokuba ngabantu abasha, asebebadala, asebesebenza, mhlawumbe abanye sebeshadelwe, balibuka isonto njengendawo ebalekile yokuhlangana ukuze bezocebisa abantu abasha noma nabo bazicebise ngamathuba akhona ezamabhizinisi. Baphinde futhi bathathe igxathu elikhulu lokuthi bengahlangana kanjani njengebandla ukulwisana nezinto ezikhona emphakathini. Njengalokhu sibona kwanda ukulinyazwa kwabantu abasebancane kuyingane ngokudlwengula, kuyalinyazwa abantu besifazane, kuyanda ububi, kwanda ama-drugs, yonke leyo nto. Kunehle likhona emphakathini yonkana ukuthi ngazuthi ibandla umsebenzi walo yilowo. Ingangokuba mawuzonaka eindaweni noma einkundleni zokuxhumana ko-Facebook, uma kunento ethize ekuliwa nayo, uzwa abantu bethi amaKristu athuleleni. AmaKristu indaba engahlangana emabandleni nawo aphume ngokunamandla ukuthi azolwisana kanye nathi kulesi sidlova esibhekene naso njengabantu mhlawumbe eSouth Africa. So lokhu ngibona kuyinto ejwayelekile emadlebeni abantu abaningi, kanjalo nasemehlweni abantu abaningi, yokulibuka ibandla noma isonto noma indawo yokuhlangana kwamaKristu engazuthi inhloso enkulu yawo noma inhloso nqangi ukuthi abhekane nezinto ezivukayo ezingububi emphakathini. Even though izwi likaNkulunkulu libakhuthaza abazalwane ukuthi kumele kube babe ngabantu abaziwa ngokuthula, ngabantu abaziwa ngokushumayela ukuthula, ngabantu abakhuza izimpi ezinomsindo, ngabantu futhi abazikhulekelayo lezi zinto. Kodwa kungabe ileyo nhloso nqangi na yebandla emphakathini? Phambi kokuba singene kusihloko esethi yini inhloso yebandla, ngibona kubalulekile ukuthi siqale sibheke ukuthi yini ibandla. Uma izwi likaNkulunkulu lisifundisa ngebandla, lithi yini noma yini eyakha ibandla ukuze kuthiwa labantu bayibandla? Izwi likaNkulunkulu lithi yini eyakha lokho? Obani ababa yibandla bahlangane baba yibandla? Ncwadi kwabase-Efesu chapter number 4 verse 15 no-16 uthi, kodwa sithi sikhuluma iqiniso ngothando, sikhulele ngakho konke kuye oyinhloko uKristu, okungaye umzimba wonke uhlanganisiwe, ubambene ngokwelekelelana kwamalunga onke awo njengokusebenza okulinganisiwe yilelo nalelo lunga kukhuliswe umzimba ube isakhiwo esithandiweyo. Izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukuthi ibandla umzimba kaKristu noma ibandla lakhiwa ngamalunga omzimba kaKristu masehlangene akhe umzimba kaKristu. Awesibuke kwabaseRoma chapter number 12 verse 5. Kukhona izinkonzo ezahlukahlukene, kepha yinye leyo nkosi noma yiyo leyo nkosi. Kukhona imisebenzi yamandla yahlukahlukene, kepha nguye lo nkulunkulu osebenza konke kubo bonke. Kepha yilo nalowo uphiwa ukubonakalisa umoya kube ngokukusiza. Ngokuba munye uphiwa umoya izwi lokuhlakanipha,
omunye izwi lokwazi ngaye lo moya, omunye ukukholwa ngaye lo moya, omunye iziphiwo zokuphulukisa ngaye umoya munye, omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha, omunye ukwahlukanisa umoya, omunye ukukhuluma ngezilimi, omunye ukuhumusha. Kepha konke lokho kusetshenzwa nguye lo moya munye, ebabela inona lowo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe, ngokuba njengomzimba munye kepha unezitho eziningi, nezitho zonke zomzimba nokuba ziziningi zingumzimba munye, unjalo ke noKristu. So lasifunda khona umpostoli Paul ebhalela abaseKorinte chapter number 12 siqale ku5, uveza ukuthi kuneziphiwo ezahlukahlukene umoya azipha abazalwane ebandleni. Kodwa la efuna ukuya khona ufuna ukuveza ukuthi noma zahlukahlukene lezi ziphiwo ziphiwa amalunga ahlukahlukene, kodwa zakha umzimba munye. Zakha umzimba munye, kumzimba kabani? Okumzimba kaKristu uqobo. So ukuze siye phambili siyobheka inhloso yebandla, siyabona ukuthi ibandla umzimba kaKristu. Lo mzimba kaKristu unamalunga amaningi ahlukahlukene awakhayo lo mzimba, futhi yena uKristu uwaphile iziphiwo ezahlukahlukene. Noma nakho lokho kubalekile sizithinte lezo zeziphiwo, kodwa sisoyibona ngelinye ilanga. Kodwa ngibona siye ngqo kuleyo kuveza ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi ibandla umzimba kaKristu. Ibandla umzimba kaKristu. Akwesibheke kwabase-Efesu chapter number 5 verse 23. Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi, njengokuba noKristu uyinhloko yebandla, yena engumsindisi womzimba. Number 2, sekuyavela ukuthi uKristu uyinhloko yebandla, okuyini? Okuwumzimba futhi wakhe. Sizokhumbula ukuthi sithe ibandla umzimba kaKristu. Now sesithola la khona ukuthi uKristu uyena futhi oyini? Oyinhloko yalo futhi leli bandla. Okuwukuthi kusinikeza kancane ngokusobala ukuthi engazuthi le ndaba imaqondana noKristu. Engazuthi le ndaba ngekaKristu impela, njengalokhu uKristu eyinhloko yalibandla futhi uKristu aphinde noma umzimba uphinde ube yini? Ube umzimba kaKristu. Engazuthi impela ibandla lingoKristu. Kodwa engithanda ukuthi sigxile ngakho, sikubukisise ngokuphelele, sibheke ukuthi ezinye zezinto umpostoli Paul azithintayo kulona ibandla noma maqondana ngalo ibandla nenhloso yalo, iziphi lezo zinto. Awusiqale sifunde lapha yana chapter number 4 kwabase-Efesu. Siye lapha ku verse number 11, so achaza lawa ngemumva. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofethi, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliswe umsebenzi wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu, size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nesekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo esilinganisweni sokukhula ngokugcwala kukaKristu, ukuze singabi sisaba izingane, sishukunyiswa amaza, sipheshulwa imimoya yonke ezifundiswa ngenhloso yabantu ngobuqilo namacebo okudukisa, kodwa sithi sikhuluma iqiniso ngothando, sikhulule ngakho konke kuye inhloko uKristu. La sifunda khona sithola umpostoli uPaul echaza kabanzi qala ngoKristu epha ibandla izipho ezahlukahlukene. Emva kalokho masiyasivezela ukuthi yini inhloso yazo lezi zipho. Emva kalokho masiyasivezela ukuthi imiphi imiphumela elindelekile emveni kokuba lezi zipho sezisebenzile ngaphakathi ebandleni. Uma sibuka uverse 11 kuya ku12 sithola uKristu epha izipho ebandleni. Lezi azivezile lapha yana ku number 11, aveze nalapha ku12 ukuthi zikhona izipho uKristu aziphile ibandla. Uma seziphile uKristu leli bandla, masibuka u11 kuya ku12 siyathola ku13 ukuthi lezi ziphiwo eziphiwe ibandla zinenhloso ethize. Ila sithola khona inhloso yalo uqobo ibandla emphakathini.
Uthini verse 13 noma singaqala ku12 ukuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza kwakhiwe umzimba. Uyaveza ukuthi inhloso yeziphiwo ukuphelelisa abangcwele ekukhonzeni. Number 2, kwakhiwe umzimba. Kwakhiwe umzimba. Akwesibuko 13 esesivezela okunye. Size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu. Umsebenzi walezi zipho omunye wazo ukuthi kukhuliswe abazalwane bafinyelele ebudodeni obupheleleyo bokwazi indodana kaNkulunkulu. Inhloso yebandla njengalokho inhloko yebandla iphi iziphiwo. Okokuqala ukuthi abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza, of which is work of service. Number 2, kwakhiwe umzimba kaKristu. Isizathu salokho yini? Ukuthi bafinyelele ebunyeni bokwazi indodana kaNkulunkulu, bakhule ekwazini uKristu, bafinyelele ebudodeni obupheleleyo, baqiniswe bamqonde ngokwazi ngabanzi nangokujula ukuthi uJesu Kristu ngubani. Ileyo nto evezwa umpostoli Paul lamaqondana nebandla, ukuthi ibandla inhloso yalo yokuhlangana ukushumayela uKristu oyinhloko yebandla, ukukhulisa abazalwane noma abangcwele abayumzimba kaKristu ekuqondeni inhloko kuKristu uqobo lwayo. Izona ezinye zezinhloso lezi ezibalekile umpostoli uPaul azivezayo amaqondana nebandla. Akwesibuke uverse 14 sibuke ama-outcomes noma imiphumela. Ukuze singabi sisaba izingane sipheshulwa okwamaza, sipheshulwa imimoya yonke yezifundiso ngenkohliso yabantu ngobuqili obunamacebo okudukisa. Uma ibandla selifundisiwe ngoKristu, lakhuliswe kwazini uKristu, laqiniswe ekukholweni, lakhiwe kwazini uJesu Kristu, lifinyelele esigabeni sokuqina lingapheshulwa imimoya yezimfundiso ehlosile ukudukisa abantu maqondana nenkolo yobuKristu. Inhloso yebandla ukufundisa ngoJesu. Inhloso yebandla ukukhulisa abantu ukuthi bazi ukuthi uJesu Kristu ngubani, bazi umsebenzi kaJesu, bazi ubukhulu namandla kaJesu Kristu, baqonde zonke imfundiso ezimayelana noJesu Kristu uqobo, baze bafinyelele esigabeni sokuthi bangapheshulwa nanoma yimiphi imimoya eqhamukayo nefikayo ezishaya ubuNkulunkulu okudlula uJesu Kristu. Inhloso yebandla ekumele abantu bonke bakhuthalele ukuthi uma beye ebandleni, uma beya ezinkonzweni, ukokwazi maqondana noJesu Kristu oyinhloko yebandla, ukuba bafunde ngoJesu Kristu, ukuba bakhule ekwazeni uJesu Kristu, ukuba bafinyelele ekudodeni okupheleleyo bokuma bekholwa, ukwazi nokuqiniseka ukuthi uJesu Kristu ungubani, okuwukuthi uyindodana kaNkulunkulu eyeza emhlabeni izobuyisa abantu ukuba babuyisane noNkulunkulu ngokufa kwayo esiphambanweni. Uma uqhubeka ku15 ukuthi kodwa sithi sikhuluma iqiniso ngothando, sikhulele ngakho konke kuye oyinhloko onguKristu, okungayo umzimba onke uhlanganisiwe, ubambene ngokulekelelana kwamalunga onke awo njengokusebenza esilinganisweni yilelo nalelo lunga kukhuliswe umzimba ube yisakhiwo othandweni. Inhloso enqangi yokuhlangana kwebandla, inhloso enqangi yokuba khona kwebandla ukuthi abazalwane bakhule ekuqondeni inhloko enguKristu, balekelelane ekwakhiweni umzimba, bafinyelele ekuhlanganeni okupheleleyo kothando ekuqondeni ukuthi uJesu Kristu ungubani. Noma zikhona-ke ezinye izinhloso ezivezwa ezwini likaNkulunkulu maqondana nebandla. Uma sithola kwabaseKorinto bokuqala 11:23 no-26 uveza ukuthi ibandla indawo yokuhlangana la khona abangcwele bezodla isidlo senkosi bekhumbula ukufa kaJesu Kristu. Ma aphinde futhi asivezele laphayana
kwizenzo chapter number 2 ethi indawo yokuqinisela ezifundisweni zabapostoli nasekuhlopheleni isinkwa nasemthandazweni nasekuhlanganeni, okuyithi izifundiso zabapostoli babefundisa ngobani? NgoJesu Kristu. Okuyini? Ukuhleshula kwesinkwa, okuyisapha yenkosi noma ukukhumbula uJesu Kristu efa isiphambanweni. Kanjalo futhi kuphinde kube indawo yomthandazo noma yomkhuleko. Ezinye zezinhloso lezo ibandla elikhona ngenxa yazo noma izinto okumele uyele zona ebandleni. Kodwa ngithandile ukuqinisa kakhulu la khona umpostoli uPaul eveza khona kwabase Efeso chapter number 4 la sifunde khona ku11 siya lapha ezansi ku16, eveza ukuthi kuqala uKristu uliphile ibandla izipho ezahlukahlukene ngenhloso eyodwa yokulungisisa noma yokwenza ukuthi abantu banikele emsebenzini kaNkuluNkulu okuyi work of service, yokuseva. Phinde futhi aveze ukuthi ukwakha umzimba kaKristu ngenhloso yokuthi abazalwane bahlanganiswe ekukholweni, bafinyelele ebudodeni okupheleleyo yokwazi ukuthi uJesu uKristu ungubani. Imphumela yalokho ukuthi abazalwane babe abazalwane inile enkolweni yobuKristu, babe namandla, bazi ukuthi uJesu Kristu ungubani, bangapheshulwa imimoya, bangabe ngabantwana enkolweni yobuKristu, kodwa bakhule bazi ukuthi uJesu Kristu ungubani. Kungafiki izinkolelo eziqhamuka mhlambe ngokwesintu sakwaZulu esimveza uJesu Kristu njengoNkulunkulu wezinye zezizwe. Kungaqhamuki imfundiso eziqhamuka nofakazi bakaJehova ezithi uJesu akasiye uNkulunkulu. Kungaqhamuki izifundiso eziqhamuka nama-Muslims ezithi uJesu ungumprofeti. Lezo zifundiso zingafiki kubazalwane zibadidise, zibaphephule, zibenze bacabange kaningi ngoJesu, kodwa umsebenzi webandla loyo ukuthi baqiniswe abazalwane ekwazini ukuthi uJesu Kristu ungubani, and nazo zonke imfundiso eziqhamukayo ngenhloso yokuphika ukuthi ubani uJesu Kristu zize ukuzobadukisa abazalwane abakholwayo uJesu Kristu. Yilelo izwi lenkosi namhlanje ebengithanda ukuba silazi maqondana nebandla. Inhloso yebandla ukuthi makushunyayele uJesu ebandleni, makukhuliswe amalungu ebandla kwazile ukuthi uJesu